Yeah, sanibona. Imina ke uMampintsha shemo ngampela. Omthale inyanga ezo9. And then emva kwalokho sengizojomoroziswa uyile lo makoti omusha lo. Obhedayo. Uthi umakoti thina asigcine ukufika so noma sofika umshado omhloko. Ngicela ukwazi ukuthi ngampela ningashada kanjani ngingekho. Obani laba nibesayo abakuphi ngibazelapha angibazi uShomex udayise ngami uShomex usuthi akanalo iqiniso ngoba namanje kufanele ngabe kulandele amashekami shuthile sashutha imali kaShomex nomuzo awushutha wenza yonke into indaba bona barule ubabes uyisikhathini la kumina ngoba usacela imendo nesisa sigekho akazali ingane phela leyo ayithi ufake iponje akazali ingane akhipha isponje afake ingane yena ilinde izingane amawele ayithe uzowadeliver awekho amawele sengicela ukuthi ke umandla wami kulamvikele kulabo sathane aqomene nabo ngeke uthi usendise ushadele kaDlozi abantu abangasindise and then after that wena usunqo yes ubaba wakhe isele edala elihambe lovundula ilento ihlobo zalo engakazi livundile isikhathi satshotha imali yakhe yomntonto usehamba no step mother bakhe uhamba nabantu besisister phela ngabazi mina ngibazela apha abantu besisister uma ngabe ethanda ukuthi ngibazi njengoba amandla obondlayo obenzela yonke into indaba introduce mina udelete mina inyangeni ezo9 ngazala ingane angizange ilahle imngane ngayithi isakhona kwakhona ugogo nomkhulu wayezongibopha phela ubaba uMaphumulo ngoba umseshi vele ubaba uMaphumulo next door wasekhaya kwaMashqa E556 mina ekhaya se E557 ngijwayela kabi fish ngoba senimincele kade fikile imoto ngo11 siyathatha sivalele esitolo kuthiwa siyathengelwa that's why ngihambe ngifaka obhaqo bengenza amabomu ngathi yabona unonduke isifabe nje urabishe ongengikwazi ukuthi uzozalani xa mzozala ikati abanamuzi abanalutho that's why bengahloniphi angikhulumi ke ngabazali babolile nje umaka babes bekufanele athintane nami njengoba athintana nami uzoba nombono ukuthi Mampintsha angithi nimbiza ngoMampintsha mina ngibiza ngoMandla kwenze kanjani manje njengoba kunje akaza kwenze lokho yazani ngoba ejalele ukuhlala adle iplate nesalad endlini ngoba phela indlu vela kanayo ngijwayele kabi nini ningangijwayele kabi akimdingi lo mfazi oshada uMandla Nkosi and ngisho public akaze ngimsukele uyena osukela mina nomndeni wami so 7 endlini yena uhlola abantu aba7 yena ulethe angikhulume ke nje ngaleli sisele ake ubaba wakhona litshontsha ladluliswa uyise nonini litshontsha lize litshontshe konke fuck off.